Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaEksodusi sahluko sesithathu ivesi yeshumi nantathu kuze kuba amashumi amabili. Lapho uNkulunkulu ekhuluma noMose esesihlahleni esivuthayo, uMose wathi, ngiyezwa, kodwa uma ngifika kubantu bakwa-Israyeli ngithi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kini, kuyothi uma bengibuza bethi ngubani igama lakhe, ngithini kubona na? uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. Ubothi kwabaka-Israyeli, inkosi yona ekhona njalo ingithumileyo. uNkulunkulu waqhuba wathi, ubothi uNkulunkulu wawokhokho, uNkulunkulu ka-Abraham no-Isaka noJakobe ongithumile kini, yileli igama lakhe kuze kube phakade. Ngaleli ngiyakukhunjulwa izizukulwane ngezizukulwane. Hamba uhlanganise amalunga akwa-Israyeli uthi kuwo, inkosi uNkulunkulu ka-Abraham no-Isaka noJakobe ubonakale kimi wathi, ngabhekisisa ngabona ukuhlupheka kwenu eGibhithe, sengizimisele ukuthi nginikhiphe ekuhluphekeni kwaseGibhithe, nginiyise ezweni lamaKhanani, lamaHethi, lama-Amori, lamaPherizethi, lamaHivi nelamaJebusi, nginingenise ezweni elichichima ubisi nezinyosi. Bayakulalela izwi lakho, niyoya kuFaro umbusi waseGibhithe lithi kuye, inkosi uNkulunkulu wamaHebheru ubonene nathi, ake uzivumele sihambe ibanga lezinsuku ezintathu siyehlane siyohlabela inkosi uNkulunkulu wethu. Kepha ngiyazi ukuthi umbusi waseGibhithe ngeke avume ukuba nihambe ngaphandle uma ephoqwa ngesandla esinamandla. Kodwa ngiyakwelulela isandla sami ngilishaye eGibhithe ngezimangaliso engiyakuzenza phakathi kwalo, anduba aniyeke nihambe. Eyithandwa zami, uMose uphambi kaNkulunkulu. uMose usehlalile noNkulunkulu, wakhuluma naye, waqonda okushiwo inkosi, kodwa uMose uyesaba uma ethi uNkulunkulu akubuyele kubantu bami engikuthuma kubona, ebese utshela uFaro ukuba akabadedele bahambe. Uthi uMose, ngiyakufika ngithi ungubani? Yebo, ngiyosho ukuthi uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe, kodwa lowo uNkulunkulu ubani igama lakhe? Ayijulile leyo. Ngifuna ukulazi igama lakho, khona mase ngibuyela kubona ngiyosho ukuthi ozibiza ngaleli gama uyena ozibonakalisile kumina, uyena ongithumileyo. Le ndaba kungani ibaluleke kangaka kumina? Baningi abantu asebekhonza onkulunkulu babo. Baningi abantu asebenza izinto zabo. Miningi imikhuba nemihlola esiyenziwa abantu manje. Masikhuluma amaqiniso, abantu bakaNkulunkulu balambile ngokomoya. Spiritually balambile, babulawa indlala. Bafuna into abangayenza ezobaxhumanisa nezwe elizayo, ezobaxhumanisa nomvelqangi noNkulunkulu, ezoxhumanisa noQamatha, ezobaxhumanisa noModimo, ezobaxhumanisa nobuNkulunkulu. Ingakho manje uthola ukuthi siphila esikhathini esinzima nesiyingozi. Baningi abantu abangenwe imimoya,
abangenwe izinto. Umbuzo wami uthi ubani lona ongenile? Mimoya mini lena ekungenile? Zinto zini lezi eseziphetha impilo yakho? Awukwazi ungenwa umoya ozoletha ukuxoveka nokuxabana emndenini, ebandleni nasempilweni. Akwazi kuba umoya kaNkulunkulu lowo ozoqhatha uxabanise abantu. Miningi imkhuba eyenziwa abantwana bethu ngenxa yokuxakeka nangenxa yokuthanda izinto. Abanye bathi bangenwe yimimoya, abanye bathi bangenwe abantu bakubo, abanye bangenwe zilwane kodwa abazi. Khona into ebalulekile. Uthi umpostoli Pawuli, hlolisisani imimoya. uMose ubuza ungubani igama lakho. Mark chapter 5. uJesu umewelela ngaphesheya, uhlangana nensizwe ephuma emalibeni, uyayibuza ukuthi kahle kahle ungubani igama lakho. Insizwa ithi mina nginguligiyoni ngokuba sibaningi. Into engiyisabayo nengithusayo, ingane zethu zi-entertainer imimoya zingayazi namagama azo. Wena uzoyitshela ukuthi udila nento eyodwa kanti uhlezi phekwe sidleke soligiyoni abazongena ngawe empilweni yakho baqothe ngawe. Siyibonile imimoya isebenzisa abantwana bethu ezweni lasemkhathini. Siyibonile imimoya isebenzisa abantwana bethu beginqa izimoto, bephuza igazi labantu. Siyibonile imimoya ingena ebandleni idala uqhekeko. Siyibonile imimoya ihlukanisa imindeni. Yimuphi lo moya okuyekisa isikole? Yimuphi lo moya oyekisa ukusonta? Yimuphi lo moya ongafuni ukubuhlale nomndeni? Yimuphi lo moya odala ukuba uxabane nabantu njalo? Hlolisisani imimoya. Yini lesisiyenza? Ngenxa yendlala nokuxakeka naku sizofaka inyoka endlini, izolimaza thina, izoshaya thina, izoqeda thina. Uthi uMose ungubani? Uthi nginguye enginguye, uNkulunkulu oyohlezi ekhona ungithumile. Ngohlezi ngikhona empilweni yakho. NgesiHebheru leli gama akekho kwazi ukulisho, akekho kwazi ukulipronounce leli gama. Size sal-eda elithi Adonai okusho ukuthi inkosi, kwaphuma igama elithi Yahweh o Jehova. Kodwa abakhuluma isiHebheru uma bebiza igama likaNkulunkulu abakwazi ukulibiza, bathi Hashem igama. So uMose kumele abuyele emuva ayobatshela ukuthi owayekhona emandulo usakhona namhlanje, uza kuba khona nakusasa. Usezibonakalisile
ngiyayithanda lento eshiwo uNkulunkulu. Hamba kubantu abadala, amalunga amadala, ubatshela ukuthi mina ngizibonakalisile kuwena. Ayikho into ebalulekile njengokubouncer back i-idea kumuntu omdala, not omdala ngeminyaka nje kuphela, kodwa omdala nangengqondo, omdala nasemazini uNkulunkulu. Into ebalulekile, angeke ngihlakaniphe ngedwa, angeke ngibe nesisombululo sayo yonke into ngedwa. Ngiyadinga ukuthi lokho engikucabangayo, lokho engifuna ukwenza, kwesinye isikhathi ngikubounce back kubantu abahlakaniphile nakwezokomoya, phecelezi spiritual direction, spiritual counseling. Lento ibalulekile ngoba izingane zethu ziphumile zayoyithwasela le ngaphandle, abazali bethu abazi. Yithwasiswe ubani? Zithwasani? Zizongena isani la ekhaya? Akekho wazi. Izingane zethu sihlezi nazo ezindlini zethu, zingena emakamereni, ishisana nompepho, zithela inemfu, zimemeza izinto, imemeza abantu, abazi benzani. Siphila esikhathini esinzima ngendlela eyisimanga. Izingane zethu sezafundiswa uGoogle, izingane zethu sezafundiswa uInstagram, izingane zethu sezafundiswa uFacebook. Bahlangana nabantu iningi labo elingamaqola, elifuna ukudla izimali zabantu nokudukisa abantu. Ehluye edolobheni bangaka abantu jika kulomgwaqo, nabo bahleli nenyoka, nabo bahleli bathi babhulela abantu, nabo bahleli basebenza ngesalamusi, nabo bahleli bathi bayela. Abanye babo uzongelapha kanjani, unginika kanjani inhlanhla kwawena uqobo lwakho uyidinga. Ngoba uyambuka lo muntu, unginika kanjani onginakho. Kwesinye isikhathi siyalahlekelwa esiyikho nesinakho ngokugagamela nokufuna izinto. Ibalulekile into yokuba nomzali oqotho. Kwesinye isikhathi ngiyamncamela umzali ongashesha avuma izinto noma kanjani, othi akuhlalwe phansi, akukhulekwe, akunxuswe, akubuzwe, acelwe. Ungabi umzali owuthathekile, ungabi umzali ozodayisa ngengane yakho entweni ongayazi nongayiqondi. Ingakho uNkulunkulu ethi kuMose, hamba uye kwabantu abadala, uyibike qala kubona le ndaba, ngoba kunolwazi ukuthi uma seyixoxiswana nabo kunembuzo abazoyibuza, kunezinto abazovela nazo, kunobuhlakali abazosinikeza bona ngaphambi kokuba uye kuFaro. Elinye iphuzu engilithintayo, hamba uye kuFaro nimtshele adedele abantu bami bazongethulela umhlatshelo kule ntaba. Why ngifuna badedele? Ukuze beze kumina babe nobudlelwane nami, ukuze beze kumina baphiliswe yimina, ukuze beze kumina basindiswe yimina. Uyedwa umuntu okwazi ukuphatha impilo yami, uNkulunkulu. Uyedwa umuntu okwazi ukulungisa impilo yami, uNkulunkulu. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuso sesivikele isikhanyisele, sinikeza amandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.